Wengenza wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsize aka inkosi yohati. Mina ubuqala ngale channel iqinisekise uzogcinezela subscribe uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Sekuvele indaba zokuthi umethuli omusha wesizokuthola uboshiwe baphinde ke bamdede. Xolani Maphanga umethuli ke wohlelo SIZOKTHOLA uboshwe ke ngamaphoyisa kodwa ke bube bamdede lemva ukuthi bebonile ukuthi ke babopha umuntu ongena lo abamfunayo. Kuthiwa ke empeleni bebefuna ukubopha uXolani Khumalo. Kuthiwa ke kukhona umuntu ovula icala lokuthi uXolani Khumalo umdubuleke esandleni emsola ke ngokushushumbisa izidakamizwa. Kodwa ke emva kwesikhathi uphinde ke walisula icala wathi ke indaba sebeyilungisile oyenganza. Abantu abaningi baphawuleke babeka imibono yabo ngalelo daba. Hlala pha kwi-comment section fisa ukuthi izovo lwakho ukuthi wena ke ucabanga ngani ngalelo daba. Nangomunye uthi ke le nhlangano ebusayo nohulumeni wayo aveke ilimoshizwe umuntu kokufika odayisa izidakamizwa usenelungelo lokuvulela icala ivolunteer elizama ukulisana nezidakamizwa ezibulala ke ezisokolwane zakuleliso. Ayike ngiyabonga mina futhi ke ayasazi ngempela ke makunje kodwa ke sesokhululwa ke iMK. Wengenza wethu asihlangana lapha kwi-comment section.